Molweni ninjani? Ngiyaphila mina, ngiyathemba ukuthi ni right nani emakhaya. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu angisize kuzona zonke inkinga enibhekene nazo ngamunye ngamunye. Namhlanje ngicela ukukhuluma ngabantu laba bahamba bayothwasa. Wonke umuntu namhlanje ungazi ukuthi sekuyifashion ukuthwasa. Ningixolele mekukhona lapho engizophambuka khona noma lapho engirongi khona. But umbuzo wami uthi okay, uyahamba uyothwasa. Uthi idlozi lakho lithi hamba uyothwasa. Likhipha kanjani ukuthi hamba uyothwasa ungazi ukuthi uzolapha ngani? And alikufundisi imithi yokulapha. Lithi thwasa uzolapha ngani? Uthwasa ungazazi ukuthi uzolapha ngani. Khuluma nedlozi lenu ngithi mina umuntu nomuntu ozwayo noma ozwa ngomunye umuntu ukuthi kufanele ahamba ayothwasa yena. Ngicela ukuyifunisise kahle indaba yakho. Ukukhulumisisise kahle nethongo lakho. Noma nabantu bakini abadala ubabuzisise ukuthi njengoba nithi ngihambe ngiyothwasa, okay ngizohamba ngiyothwasa, yini engizolapha ngayo? Yiphi impande ninginikeza yona engizolapha ngayo? Ngoba ngesize sifihlelane, ugobela uzonginikeza ibhuku noma uzophuma uhambe uyolithenga emakethe ibhuku, but angeke kuze kufane. Uyabona mekuwukuthi mina ngazi undaba ungehlele noma mhlambe ngazi umuthi like ojwayelekile ake ngisuvuma, ngazi uvuma mina. Leyo muthi le ngiyakanekisa sithula ukuthi nginikezwe yithongo lami, nginikezwa abantu basekhaya abadala, impande yami leyo. Ngisho ngingafika omunye umuntu ozofika nempande mhlambe ezu16 noma ezu77 angitshela ukuthi ukhipha ngazo idliso, kodwa mina mengihambe nalovuma wami kuukuthi ithongo lami lingitshelile ukuthi wena ngalomuthi lo uzokhipha ngawo idliso uzokusebenzela kakhulu. Manje umbuzo wami usamile futhi ukuthi lithi thwasa ini ungazazi ukuthi iziphi izinto ozoyisebenzisa. Ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka idlozi likufake kugobela noma emzini othize, kodwa futhi liphinde likutshela ukuthi cha, impande zale ekhaya thina asiyidingi, sizoyisebenzisela ezethu impande. Umbuzo wami usamile futhi ukuthi uthwasa ini lingakutshengisa ukuthi yini ozolapha ngayo, uzolapha ngani. Ngiyacela ukuthi sike siyifunisise lento ngoba isikhathi esiningi umuntu uyaphuma kuthiwa akasebenzi, kanti ungathola ukuthi idlozi lakho melingafuni ukuthi uhambe uyothwasa wena. Melifuna ukuthi ulungise izinto, inkinga lokho nalokho okuthintana nabo abantu abadala, but not ukuthwasa. Kanjalo ngisho negobongo, igobongo labantu lihlukile. Khona omunye umuntu okuke kuthiwa akadli igobongo, uthola ukuthi lo muntu kuthiwa akufanele ngisho ukuthi afake impahla ezibomvu. Nokwembula kwakhe kuthiwa lo muntu lo akufanele ukuthi afake impahla ezibomvu, but imithetho yonke uzoyigcina. Kodwa impahla ezibomvu cha, lo muntu lo akayidingi. Yikho ngithi ngiyacela ukuthi mosekhaya uhlushwa abantu abadala, zama ukubafunisisa abantu abakuhluphayo ukuthi bafunani kuwena. Ungathola ukuthi usuyayigqilaza manje, uyigqilaza ngobuhlalo, uyigqilaza ngamabhayi anzima, ngoba wonke lamabhayi lawo ayasinda. Wonke nezisindo zawo ngendlela zakhona. Lezi zinto lezi ziyasinda, akusizona izinto zokudlala. Angisho ukuthi khona abantu abadlalayo, but khona abanye abantu okuthola ukuthi bayayifaka lezi zinto but akufanele. Abantu bako abadala mebengayidingi lezo zinto. Ngiyacela ukuthi mosekhaya unenkinga uhlushwa abantu abadala, khuluma nabo, lalela bona kuqala. Wethe kutshela ugobela ukuthi yini oyidingayo nakuwena sebefikile bakhuluma nawe. Into oyenzayo uyayazi kahle, into oyisebenzisayo uyayazi kahle ukuthi vele lento uyayidinga.